nakuphi nakuphi la kufinyela khona ikhasi lethu Umdalo TV sekubingelela. Sicela ukuthi nje uma uqala ukuhlangana naleli khasi lapho okhona, sicela ukuthi wenze okuthembekile, ulike, usubscribe, bese lapho-ke usuyashare amavidiyo yethu ukuze ahambe kube baningi abantu abazowabona. Mase lapho-ke musuqede lokho ungakhohlwa ukushiya i-comment yakho lapha kwi-comment section. Zingaze kwethu siwumdalo TV, indaba eseniphathele zona ezithinta ingozi yetekisi kanye ne-truck, iloli lapho khona kudlule khona iy'mpilo zabantu abalinganiselwa kubantu abalishumi uku-10 lo-ke wabantu abalahlekelwe izimpilo zabo kwenzeka le ngozi. Le ngozi yenzekala la endaweni yaseSphingo enyakatho neTheku. Ividiyo njengamanje nayi la phezulu, kubuhlungu okwenzakalayo njengoba uyibona nje le vidiyo, akukho mnandi okwenzakalayo, kunyantisa igazi. Baningi abantu abavukayo ekuseni baye emsebenzini eyahlukahlukene, sihamba ngey'thuthi ezizodwa okungamatekisi. Amatekisi alayisha almost 15 people phakathi. Mase lapho-ke kuzoba i-truck, iloli elilayisha umuntu oyedwa phakathi lidonse umthwalo omningi. Esingazi noma i-truck ilona u-driver ahluleke ukulawula noma owetekisi ohlulwe ukulawula itekisi. Asazi ukuthi yena ikhona kuphi, asikezwa futhi okuyikhona mbangela yokuthi kuze kwenzeke le ngozi lapha endaweni yaseSphingo. Sidlulise nje amazwi sithi dudu kwimindeni elahlekelwe amalunga awo kuleya nhlekelele yengozi. Akuyona into emnandi le, kuyinto ebuhlungu. Ukulahlekelwa umuntu akaze kwaze kwamnandi, kuyohlezi futhi kuyinto ebuhlungu. Lena ngidinga ukuthi siyixoxe, sibonisane, sizwe ukuthi thina nina lapha-ke emakhaya nithini ngokwenu, nithi ikuphi u-government angakwenza ukulimitha lezi iy'ngozi ezenzakalayo emgwaqeni. Ikuphi angakwenza u-government ukungenelela ukulimitha lezi iy'ngozi ezenzakalayo emgwaqeni. Nazi iy'thombe, nayi ividiyo. Mawungene ku-Facebook ziya-circulate-a lezi zinto, lamavidiyo kanye lezi y'thombe, kuyaboniswa ngendlela okwenzakala ngakhona. Asazi ukuthi i-truck ibibhekephi, itekisi ibibhekephi, noma ibiza eThekwini noma ibibheke khona ngala kwaSphingo, asazi. Asikatholi into okuyiyona yona ephathekayo, kodwa sibonge kumuntu omdala okuyena ukuthi makuvele izinto ekanje agijime afinyelele lapho okukhona khona leyo nhlekelele yengozi abe khona. Uyatholakala nasey'ndaweni ey'ningi-ke kwezinye zezinto ezahlukene, kodwa yena ugxile kakhulu lapha kwezasemgwaqeni. Okuwubaba u-Ayanda Msweli, siyabonga kakhulu kubaba u-Ayanda Msweli ngokuba khona laphana asibonise ukuthi ena yini eyenzakalayo, asikhiphe update nokuthi ena kwenzakalani lapha. Siyakhumbula futhi ukuthi sisaphuma kwenye inhlekelele yengozi sekuphele iviki eyenzakale la eLokuzaneni eGoli, lapho khona abafundi bebeya esikoleni ekuseni Africa my continent ishilo ukuthi sisendaweni yesigameko inhlekelele ingozi embi enyantisa igazi. Kodwa-ke manje sinobhuti omdala ngoba into besimiyekele yona ukuthi besakhuluma nozakwabo nje abanamosha le-van ukuze kuthathwe igumbi. Manje sesiyabona-ke manje sekukliye sesingakhuluma-ke bhuti omdala, inhlekelele phezu kwenhlekelele besithi sesiphumukile. Angazi ukuthi ayikho into zokubuzana, khuluma nabantu base-South Africa, khuluma nabantu base-Afrika, usukhothinike yonke into ngishe kanjalo. Sibonge nongalo lesimo sikusona sibhekene nobuhlungu obunjena mfowethu, ngicabanga ukuthi at least
sesihlale cishe kuyophela 2 hours ubonile kodwa besifane sigade ukuthi umzimba okuyonto ebalulekile ukuthi cha basheshe bazokwazi ukuthi baye endaweni ephephile nekahle sicabangile senze kahle no-forensic wangikhulume no-MEC usimelane ekuseni uma ngifika ukuthi unalesimo wasesisheshisela ibuhlungu kakhulu ukuthi udrayiva we-truck ephisa uyakhuluma yena uyachaza ukuthi iphelelwa ama-brake wasevele opta for ukuthi aye ngasendaweni-ke engaphephile engaka-right okubuhlungu kakhulu isimo kufanele siqaphelisena ngoba ngicabanga ukuthi-ke imoto ethwala imisebenzi usuku nosuku emenzela i-profit only befana ngokubazwela abantu ama-truck uyabona amasondo akho ayimpandla engaphambili nangemuva ayimpandla amasondo isimo nje singabekezeleli kodwa kufanele aboshwe udrayiva aphinde aboshwe nomnikazi we-truck lento ezosenzela isimo sibelula siyabaxwayisa-ke nabantu bakithi ukuthi udaba olunje asilizame ngoba mase kuthina umphefumulo abasekho abantu emhlabeni awukwazi bobuyisele emuva izinoda kuboshayisa into engenamphefumulo umphefumulo sekufanele manje uhulumeni abuyele lo sizo lesiqabantu sesidlule ngokwazi sizigwemile iy'ngozi kwaze kwashuzwa lokho cha uyawubona umsebenzi nakusele siqalisa ngale ndlela kodwa uNkulunkulu usazosipha amandla siqhubeka sibonga kakhulu sibonga nje ukuthi uhlale nathi kuze kulesi sikhathi sesiqedile ya sekushintshe iprogram yonke-ke manje i-weekend neviki elizasekushintshe siyabonga kakhulu ngokuhamba kwesikhathi sizobuya futhi sizoninikeza ezinye sinazise futhi ukuthi ubani osephutheni njengamanje yini umhlahlandlela noma yini into ezokwenzeka going forward. Sibonge nje kubona bonke abantu abakhona laphana ababambe iqhaza ukulekelela kuleya ngozi leya eyenzakele. Siyazi ukuthi abantu abaningi bazosala be-traumatize kodwa siyathemba ukuthi ikhona indlela ugovernment azokwenza ngayo ukubalekelela emqondweni yawo nalabo abasindile kuleyo ngozi. Siyathemba ukuthi ugovernment kukhona indlela azokwenza ngayo ukubalekelela ukuthi kungabi yinto ezohlezi ikhona emqondweni ngoba kuyinto elimaza kakhulu futhi ethusayo ukubona abantu bephangalala phambi kwakho akuyona into elula leyo. Njengoba bengishilo ukuthi enye ingozi eyenzakalelayo eGoli nayo akubanga kuhle. Siyathemba ukuthi-ke o-driver bamatekisi nabaphathi bama-truck no-driver bama-truck kanye nawo inhlangano yamatekisi okuSantaco bazoba nendlela abazokwazi ukuthi benze ngayo ukuqinisekisa ukuthi iziqhubi zabo ezisemgwaqeni noma zabaqashwa babo abayiqhubayo abasemgwaqeni ngabe zisezingeni eli-right yini. Esingabala khona ukuthelelwa kwemoto ukuthi ivumelekile yini ukuthi ibe semgwaqeni. I-P_D_P u-driver ngabe uvumelekile yini ukuthwala abantu abaningi ngesiqhubi sakhe ngetekisi. Kuzoba isevisi yemoto isevisi yemoto include konke. Ngabe imoto iyayilandela yini indlela yokusevisa kwayo ngendlela efanele ukuze ibe semgwaqeni. Nakhona futhi ngala emathrakini kube yinto efanayo kulaba abaphethe ezama-truck babe nendlela yokuthi ama-truck abo ngabe wona nawo akufanele yini ukuba semgwaqeni. Igesi yokubamba amabhreki ngabe isesimeni esifanele yini, amathayi ngabe asesimeni esifanele yini. Njengamanje sikhuluma nje la eThekwini liyakhemezela phandle okwenza ukuthi lokho kube khona i-slippery emgwaqeni iy'moto zishelele zingakwazi ukukhontroleka ngendlela e-right nawo futhi ama-truck angakwazi ukukhontroleka ngendlela e-right ngenxa sisekuyona indawo yesigameko selothatha yomgwaqo kanye nesimo sezulu. Uma nje imoto yakho inamathayi eceleni kwami-ke ake bathi anebandla noma amathayi angekho sesimeni sokuthi imoto isemgwaqeni kuyakuholela-ke lokho Hayi, igama lami uZotha ilawula izigcine yenza endaweni yaseMpumi. Ngihlala khona sibonga nje ngokuswela ngokuthi buhlungu kakhulu ngoba asibonise ukuthi kwenzakalani ekuseni ngifonela usisi wami omdala ekhaya athulise engichazele akwenzayo umsebenzi wakhe usisi lo omunye ngimlamayo lo sisi ngimlamayo ushonelwe uyiwena nomunye engisebenza naye emsebenzini. So mayefona usisi lo mdala uthi abantu abaningi ngiphuthume babebona ngiyobheka ubuso ngoba bakho usisi bekade ufikile baba ekuseni nethemba ezobuya uhulumeni
so kwase indlela azokwenza kuba nengozi eyenzakalayo uthi angiyo-check-a ngoba uma bemfonela ifoni yarenga ayiphendule omuntu bafonela ifoni yarenga ayiphendule omuntu so nami ngase ngithi okay akuthi ngimfonele ngifone because mina ngilayisa update so uma ngihambe ngifona ngeza la endleleni ngilalela umkhozi bekuwu-10 o'clock emkhosini baya-update abantu bekade lokho konke abantu abawu-11 so isibalo siya-endeka ngani bathe sebengu-13 so uma ngifika la manje siyafona esangene kwakho and ngizoyifonile ufonele umfana wami ngo-25 to 8 mina nje seyaphuma esiphini seyagodwa ucela umlindi esitobhini so mina ngifone kuze kushaya o-10 i-taxi esuka la pheli awufike e-Adams so kwavele kwasheshe kwathatha ukuthi no khona into engekhona la so uma sengifika-ke la besasebenza sabahlonipha so kwafika isikhathi sokuthi ake siboneke kodwa ngisheshe ngabona ngoba ngiyamazi unomzimba kanti vele bese nginakho lokho ukuthi akwazi ukuthi ungasuka esiphingo ngo-7 kuze kushaya u-11 ungafikile ekhaya so mase ngifika-ke banginika ithuba uma ngifika kuyena ngambheke ngambona akabonakali-ke kodwa kahle kwezinye iy'ndawo noma ngeke ngichaze so ngase ngithi hayi ake ngithathe iwashi kube yona engizohamba nalo kwamanje sengiyekhaya sengiyichaza kahle into engiyibonile kubuhlungu kakhulu iwashi lakhe iwashi lakhe leyo iwashi lakhe kade ngimkhumula lona nje manje kubuhlungu engathi abantu bangathi zama ukuqikelela kakhulu emgaqweni ngoba ayi-understandeki ingozi isenzeke kanjani kanye futhi nama-truck nawo kube nendlela mhlambe buhlungu into engingayisho nje mina ebantwini bebokho ukuthi asuhlonipheni umgaqo uma especially izulu imali kanje uhloniphe umgwaqo kwesinye isikhathi mhlawumbe uzohamba ubusuku bonke hamba ngiyabonga kakhulu Futhi uqine futhi how many kilometers how many hours nasekhamba la sazokwenza driver nama-visit sizokwazi ukuthi singene mhlawumbe etoto so lokho-ke nakho uma singabonana umthelela ukuthi sobona mhlawumbe kodwa odrayiva bamatekisi ngoba indlela abadrayiva le ngozi siyishintsha yonke iprogram yomuntu sicela ukuthi babe nendlela sazobona uqine nasekhane nami ngiyasho nje uqine ngoba into eshoyo lesimo lesi akukho uqine kulesimo uNkulunkulu ngesiwashintshe kodwa ukuthi imfihlo yakhe ifika kabuhlungu uma seyifika lezi ngozi ezenzakalayo ngabona abatraki nabo phakathi kwalabantu laba babili kunjalo kodwa-ke okunye futhi ukuqikelela government besicela ukuthi abe nendlela abantu bawu-11 simo silungiseke kuzolokhu kuphambana imibiko useveke ngenxa yokuthi imibiko ayiphumi ngoba endaweni itekisi alihambi iphuma endaweni engafani kodwa nje okwamanje esiyithola e-ofisini eliqondile ngoba abanye bafaka amabhakede phakathi ematekisini balima nendlela yabo ibekezele sibekezele solokhu sibuya kuze kube sekugcineni bese siyamchazela ukuthi so lokho-ke I thank you gcina sekufaka abantu abaningi engcupheni ngoba isikalo setekisi kuba u-15 passengers uwona isikalo setekisi leso-ke i-truck leli elisuke lithola umthwalo udrayiva usuke eyedwa phakathi kuze kwabhala futhi nangaphandle kwecabha ukuthi wena no passengers allowed so lokho-ke kuyaye kwenze iy'nkinga ey'nkulu ngoba manje uma ubheka uma uthatha udrayiva we-truck ube-wrong emgwaqeni yena uyedwa but bangakhi abantu asabalimazile mingakhi imindeni asuke eseyilimazile ngaleyo ngozi leyo yena eyedwa laphana e-truckini itekisi leliyana bangaki abantu abakhona so u-government akabe nendlela azokwenza ngayo kanye nabo laba abaqashi bamatekisi siyacela ukuthi ababe nendlela nabo abazokwenza ngayo. Sicela ukuze i-comment yakho lapha ezansi ukuthi wena ucabanga ukuthi kungaba iyiphi indlela u-government angangena ngayo noma mhlambe osomatekisi abangenza ngayo nalaba bama-truck ukuthi kunciphiseke lezi iy'ngozi ezenzakalayo mihla namalanga ezi-include bona futhi ezingekho zinhle ezimbi lokhu kwangempela ezinyantisa igazi. Njengamanje uyayibona iy'thombe naba bantu lapha balele phansi okungeyona into enhle leyana yokuthi kube khona abantu abalele kanje abaningi kangaka ngenxa yengozi eyodwa. Siyacela nje ukuthi kube khona indlela abangenza ngayo. So sifisa ukuzwa-ke nawe-ke mbukeli lapho-ke emakhaya ukuthi wena kungiyini engenziwa ukuze kunqandeke lesi simo esenzakalayo and esibhebhethekayo kuwunyaka ka-2026 kuJanuwari sesiyowuphetha nje.
sawuphetha kabi unyaka, sawuphetha kabi inyanga. Lokho kungesiyona into enhle. Ezinye zezinto angeke sizivimbe, uNkulunkulu uma edalile usuke edalile ukuthi kuyokwenzeka, kodwa lokhu akukho kuhle. Naye uNkulunkulu la ekhona sifisa ukuthi abe nendlela yokuzwa imithandazo yethu, ukukhala kwethu, ukuthi sekwanele Nkosi, akukho kuhle lokhu. Kuseziphasika nje, kuningi okusazokwenzeka. Asikhulekeni ngamandla, uNkulunkulu asivikele. Sicela ukuzwa wena-ke mbuke lapho-ke emakhaya ukuthi wena uthini. While nawe usabhizi usabuka le video, ufikeliwa yimuphi umqondo? Uthi yini wena engenziwa ukunqanda lesi simo? Sinemiqondo engafani, mhlambe esingakusho kungazwakala ngoba hhayi kuthanda ukuba nzima khona, akukho lula. Cela ukuzithoba, imina othobekile, umnikazi we-page Umdolo TV. Sicela ukuthi ungakhohlwa uku-like-a, subscribe, ushare amavidiyo yethu ukuze nabanye bezokwazi ukuthi bezwe ebesikuphethe osukwini lanamuhla. Siyabonga.